Kodwa izwi kaNkulunkulu esilifunda namhlanje incwadi kaMateyu ekhuluma ngentshumayelo yaseNtabeni, chapter 7, usithe uzomfundela amavesi amabili ukuze songene isikhathi uverse 13 benoverse 14. Incwadi ngokukaMateyu sahluko sesikhombisa verse 13. Ngenani ngesango elincane, ngokuba isango libanzi lendlela enkulu eyisa ekubhujisweni, baningi abangena khona. Kepha isango lincane lendlela iyingcingo eyisa ekuphileni, bayigcosana abayifumanayo. Linamandla kamizwi lakho, liyaphila, umhlaba wasekelwa izwi lakho. Wameka amazulu phezu kwamhlaba, wawubeka umhlaba phezu kwamanzi. Ekuseni inhliziyo yethu ikhansela sonke ngayo ngoKristu Jesu Nkosi yami. Yile ndaba uNkulunkulu akayibeke enhliziyweni yami. La uJesu kunezinto eziningana ayeseyishilo ngenta masiqala kuverse 1. Enye yazo ephawulekayo ethi ungabheki omunye kodwa zibheke wena. Ikhuluma kodwa mayitsho kanjalo isuka ithi bheka ugongolo olusesweni lakho bese uyokwazi ukubona kahle ucezwana olukumfukeni. Ehleke njalo bazalwane azafike nakuverse 12 othi-ke nokungakanani othanda abantu bakwenze wena wokwenza nawe kwabanye. Kanti lapha beqhubekile futhi etsho ukuthi noma yini ecela uNkulunkulu yoyenza abese ethi ngeke asinike inyoka ngoba nathi ngamzethu ngeke siyinike inyoka. Kodwa la efika khona manje usefika la ethi-ke ngenani ngesango elincane, ngoba isango elikhulu baningi abangena ngalo, futhi isiphetho sabo ukufa. Abese kodwa nina ngenani ngelincane, ngoba elincane liya entweni enophila ophakathi. Ukhuluma la nabantu abebekade behlala emthethweni bewufunda imini nobusuku. Khuluma nabantu umthetho ebebewufunda engwembeni zamatshe nani nani. Usefika-ke manje uthi-ke ngenani ngesango elincane. Amen. Ngoba umuntu ozogcwalisa umthetho ngamanye amazwi usefikile uyena lo ome ngaphambi kwenu oJesu. Bonke Nkosi. Lento bekade nifunda engwembeni zamatshe sesifikile isikhathi sokuba ibhalwe ngaphakathi enhliziyweni yenu nasengqondweni yenu. Ihlale kuningi esiza ukuthi kule ndlela encane mangabe uhamba ngakuyona ungasahlupheka ukubheka kwenye indawo ngoba into yokuhamba ibhalwe kuwena. Amen. Haleluya. Uyabona lento le yongena ngesango elincane isihlukanisa nabantu besikade siphila nabo nangendlela yosikompilo. Yini bekanjalo
umuntu osibonayo ubona kuyinto enzima, kodwa thina esikuyona siyibona inzima kodwa ihambeka yini bekanjalo ukuthi kunento ebhalwe thina. Umthetho obhalwe thina. Amen. Lento ehlala thina yenza ukuthi impilo esiyiphilayo mangabe uhlangana nezimo nanoma iziphi ungayibheki ngaleya ndlela yaqala yemvelo, kodwa uyibheke ngenxa yale ndlela ongene kuyona, evulwe ubani yona le ndlela, evulwe uJesu, ngoba iBhayibheli lithi uJesu wehla ezulwini wazovula indlela, wavula isango eliyindlela enjengabazalwane encane abahamba kuyona, noma ngabe kuthiwa ezimo ziyabadudula kodwa babambelela ekutheni inophilo. Uma ngabe umuntu engakhulile, ngibona mangabe kufika izinto ezizomchallenja endleleni, umuzwe eneka izandla into yosibanibani, azi ukuthi ubheki loyo ingane yinto encela idanga, kodwa umuntu owaziyo uyeke ahambe, kwesinye isikhathi uhambe bengasabingeleli bonke, uhanjiswe ukuthi uyazi uba umvuzo wakho awukho ekubingelelweni yibona, kodwa laphela khona indlela, ukhona umphilo phakathi. Amen. Ngingakubona bazalwane ukuthi umuntu ongazi wawenza ukadala ekhaya athi ngizoyihlalela ekhaya, yihlaleleni ukuthi bangiphoxile ebandleni, soyabona usemningi umsebenzi ofanele wenziwe. Umuntu omthetho ubhaliwe akadaliswa ukuthi bamphonile bamhlebile, bethi bamenze njalo athi sihamba ngendlela encane, kodwa into enhle ngendlela encane isisa kephi? Ekuphileni onjani ophakathi. Abahamba kuyona abahambi babe yidudla kakhulu. Angisho mina ngokomzimba, ingizwe kahle. Uma sifuna ukulahla, vele silahle kobala nje. Angisho ngokomzimba, ngisho ngokwendlela esihambayo. Ifuna abantu abahamba kuyo. Wese ngama yamazi kunendawo ethi mphikelele, ungena ngayo. Uma ngabe kukhulunywa ngokuthi kuyaphikelelwa, ungena ngayo, uphikeleliswa yini? Kodwa kutabanda wade wahlupheka, wonakala ingqondo awenakalanga ingqondo ukuthi ubona uphila esiyakona. Abahamba ngayo bahamba bempintshekile, kodwa futhi ngelinye ilanga behamba bejabula, bethi kwazi babamnandi, bethi akugqume ngenibona sithi awugqume zithi masezisikankanya bekubone ukuhamba kule ndlela kukwenza wenze into engathi awunangqondo phambi kwabantu, noma bebhekile nje bayibonele umuntu nje ongahlakaniphile, ongazilutho ukuba bekade azi befanele ngabe usenze 1 no 2, wamhlanganisa no-1 no 2, ngabe sephume into efana nale, kodwa bebone wena uloqhubekile. Yini waqhubeka? Uqhubeka ngoba ikhona into oyaziyo uba indlela esihamba kuyo incane, ikwenza ungafani nabanye abantu. Amen. Ikwenza abantu mase bekhuluma bakubone sowuhlehla kancane. Yini ekuhlethisa kancane? Unento eyabhalwa kuwe awusuka madoda, athi emaHebheru mangaphazama, athi ibhalwe imithetho, ibhalwe enhliziyweni, iyabhalwa nasengqondweni. Yona le mthetho ayibonga igama lenkosi, iyakutshela ithi masebula awusadila, hlehla kancane, bakubone sowuhlehla kancane. Hey, bayinkinga abantu abangayazi lento, bahlala bebuza
ukuthi indaba angenziwe. Sibabekezelele. Abekho abanye abantu abayobakhulisa thina singabakhathela. Sondele nabo nje ulethe uthando ukuthi hayi. Ukuthi indlela yethu njani incane. Usho ukuthini mawuthi uncane mfundisi? Incane. Asenzi kanje ngoba injani bazalwane. Uyabona kunezinto ezenziwa la ngaphandle emnyango ezinye uma ibheka ngeso lokholwa iyidlashi. Kodwa ngeso langala kuthiwa useyintweni. Silanda abantu abanjalo abaphuma entweni eyidlazo ebebekade bengayiboni abazongena nayo uma ngabe ungabhekile uyibone isonto okhonza kulona seliyinto efana nasepoint. Bonakele ukuthi thina siyabaleka. Angifuni ukusondela. Kanti kufanele ukuthi admithi uyazi bazalwane mina abayibeke bethi wayengenela ngani lezi zinto. Yazi ukuthi abazalwane ngibabuke ngezibabuke la efonini yami. Amsola ngeke ngisho leqiniso. Ngibabuke la efonini yami. Hey. Umsebenzi semkhulu. Hallelujah. Right. Nithi ningekho phambi nomcebo nibe likhona likhongozi. Indlela esiyona isihlanganisa nabantu abaziyo ukuthi benzani, iphinde ihlanganise nabantu abangakazi ukuthi wenziwane, abafuna abantu abaziyo ukuba babenze bazi. Likhona yini? Bekuba abaziyo babenze ukuba babenze bazalwane bazi ukuthi indlela esihamba ngayo ilunga kahle uma ngabe ingene yabhalwa wayimisela kuba ungena kuyona. Bazalwane iyangisiza mina ungena kuyona, ngangena kuyona iyangisiza, yahamba nami ngomlambo kwaze kwaba namhlanje. Yangilwela mama futhi zelwazi udaba lami. Yithi mina ngathethwa abazalwane kade ngiyilingeke emngcwabeni wengane yami bafike bangihleba ngesonto, kodwa kwathi ukuthi lento engene ngikhaya yathi angihleli angiphumi la ngoba ngisendelele njani encane. Akubonga igama lenkosi ngahamba bengenza lezo zinto bengijova kwanabantu abantu bayangisiza ngibazonde, kodwa kwathi ukuthi lento ebhaliwe la ngaphakathi nasengqondweni ilokhu igudluza izinto lezi zomzonde ngoba uma sesilendlela asizoni. Yaloku igudluza kancane igudluza kaze ngabathanda ukuthi hayi sengiyabathanda labo mama sebeqinile. Bagcina sengibathanda futhi nabo bagcina sebethi hayi awuzweli ukuzodlala bangisomfanyana kodwa sekhulile okwazi ukwenza umuntu.
Amen. Amen. Kodwa khona ngangisawubani bazalwane umfanyana kodwa uNkulunkulu ngithi ukuthi uma ngabe lendlela ungene kuyona wayimisela bazalwane ungena kuyona uhambe iyagcina iyakusiza uhlangana nabantu abakusizayo bethi masekunje yima kanje kodwa naye into ebalulekile ukuba ingene umuntu ozohamba kade yizwi likaNkulunkulu hayi isondo. Uthi uJesu ke ngenani naye bonke lapho engibabona kubekwa ngathi impilo yabo mabefika lathina bathi wazoyibambezela thina sidle ilife but uyazwa noma ukhona ukuthi kodwa ilife iyekufeni. Futhi abanye babuya abatshetshiswe yabakhalela ukuthi kuba bayazi life abayindawo ukuthi iyabaphuthumisa bayisa iya ngo-120 ekupheleni. Akubonga akubona abantu esingabahleka akubona abantu esingayitheli kodwa abantu bokuthi uthi Nkosi mangithola ithuba nami akembe noyedwa engomuyela uNkulunkulu akezwe nami indaba ethi indlela okuyona yefeni kodwa naye eyekuphileni umuntu uJesu oKristu aphakamise isandla ayinikele kuJesu ngoba ezwe iyakhulunywa leyo. Amen. Hallelujah. Ingane bazalwane iyakhulunywa noJesu wayikhuluma akazange athule wayikhuluma wathi ngelani ngesamba encane. Sikuleli isamba encane. Kwesinye isikhathi ukubona ukuthi yazi ngihambisa kanzima. Kodwa ngoba uphikele ngikubona bazalwane ukuhlukunyezwa into oyibona ukuthi le ngingayithi 1-2 nje isheshe ilunge masini. Kodwa babona abantu abancane wamyekelana usibani batombe kuhlukumeza emsebenzini unamathuba onke wokumxoshisha ubona amathuba wonke ayikho nendawo angamangala kuyona ngingamxoshisa aphume ngesango namhlanje kodwa le ndlela encane ithi noma umthetho walekeza ukuvumela kodwa hamba ngalo obhalwe enhliziyweni. Lo obhalwe enhliziyweni ukuvimbe kunabantu mafuthi ofanele ngabo bakhulumisi ngabe awubaqhawulwa amaqhawu ngamathini ngabo ngabo balindlela abantu babone umulalela uyalalela ubekubone ufuna ukusiza la ungasizwa khona ungamsiza kanjani usibani bayo wena ukulende kumsiza ngoba kungene lento ebhaliwa bese ethi uJesu mangabe lithandana abantu bayokwazi. Wabazalwa uNkulunkulu ufuna ihlala kahle yebandla ihlala kahle. Uyabona ivesi ngoba lithi no namngakanani ufuna abantu babenze nakwa lifuna ihlala kahle yethu. Ungakavuli nje umlomo uqala ucabanga ukuthi manguvula yini ezokwakheka. Obona abangani unokulimala uthi angiyithathi imali ngoba ngizofuyela ibhizinisi. Zofumela ndaya ngithatha abantu bakhona njengala abantu abamdini udle izolo kanti Thembawula wakhuluma umoya kaThixo wathi indawo yohlala phansi into obhekene nayo iwe ngameli uzokubona babone uhlehlela emuva uyohlala uma umuntu engalete ukhuluma ngawo bazalwane ukathi uvula umlomo bambonise uvala hawu besithi uyakhuluma sibani kanti uthe uyavula kwathiwa uvale ngoba into ozoyisho la izolimaza kanti uNkulunkulu uNkulunkulu wenhlalakahle. Lenga ngathi abantu bengayizwa
bayizwe kaningana bayipractice. uNkulunkulu bazalwane wenhlalakahle mabekuthiwa thina sonke njengebandla besingayicabanga ubengekho yongena aphinda aphume. Yini ebeyombamba ube ubanjwa nje yiphunga lokumnandi ukuthi into engithanda ukuthi umama mfundisa ngenzele yona nami ngiyamenzela. Into engithanda kuba kunabantu emhlabeni hayi emhlabeni la ebandleni ukuthi phela mina ngithanda uzwangathanda. Uyothi uma uhlala ubheka ukondwa ukomana yena kwasawuyena. Manje phela ngithi into itshala uyayivuna. Nisekhona? Uyabona into oyenza njani? Kukhona into esoyivune kuphela kodwa khona ezinye esiyivuna ngesaphi. Bona abantu bonke yini isibanibani wababa wena uxakeke ukuthi inkinga vele kuwena. Wenhlala kahle uNkulunkulu wethu. Amen. Nakanani ufuna kwenziwe kwabani nawe wenza. Into etholwa eyenziwa abantu abasendleleni encane, abasendleleni enkulu bathi mangikwenze kabi nawe ngenze kabi, kodwa abasendleleni encane bayaqaphela ukuthi indlela engikuyona ithi angenze okuhle ngoba ngilinde ukuthi ngelinye ilanga enze okuhle. Ngenani ungayivumeli lento ekudonsela ngapha. Yabona into ekudonsela ngapha ungayivumeli. Ubefakaza umkhwekazi kakudasethi ngala kunethaveni kuqhuqhuza ungavumeli ngisho umzimba wakho ukuthi nonyawo lakho ukuthi luze luqhuqhuzele. Ngisho nje umzimba wakho nje nonyawo lakho noma ngabe kuthiwa bashaya ingoma enesiko ongathi uyasithanda ukuthi ngiyasithanda isiko kodwa ngoba sishaya kwelinye izwe unume ubethenge so unganyakazi. Kodwa ume usizi isiphe sishaywayo ukuthi kwangathi ngiyasithanda kodwa bese uyabona sishaywa bese uyangeqithi umzimba wakho ngeke usinyakazele isipho sakwenye indawo yabantu abahamba endleleni bazi. Ngoba mina ngikwencane yabantu bendlela encane. Madoda kakhuluma kunengoma eyihlatshelelwa emnyango kwesinye isikhathi nathi sike uzwe ukuthi kwangathi nami ngayitsha fana nokuyijuxuza wayijuxuza kuye ngaleyo. Ubuya ungajongi uzihambe kakhulu. Wamemhlabelele sasuhlabelele siba naphaya othi sikuyo indlela eyezweni lobomi. Asiyeke sikhatha sakho kodwa singakhohlwa sihambe singaphumi kunezinto ezithi asiphume nathi sibaphendule njengoba besiphendulile. Ungavumeli lokho. Babingelele njengoba nawe bekubingelele. Ungavumeli lokho ngoba thina sendleleni encane. Babingelele bengabingeleli kodwa njalo lawo uzoyincinzelela ukuthi imingalo osekwazi babingelele uzoba kuwena ukhulisa lento yokuthi usendleleni iyakhulisa into mawufuna ikuwo. Uyabona ngeke bazalwane
uyazi ukuthi umuntu uThixo ndiyayiphelele. Uyabona umuntu ndiyomboneza la ukuthi lo uyasola ukuthi uhlanganeleni nabe ukuba bethwangandisa abezonde. Uyabona leso sikhathi wena uya endleleni ohamba kuyona encane uzama ukukhoqa ubuso bakho ukuthi akubone ubuqoqa ukuthi nawe akukodwa ukuthi angimqoqe. Ngoba mse athi kodwa kunjani azethukwise benobona uwazi ngathi kudala ubonile ubezama nje indlela yokugwema kodwa wena umzimba ukuthi angagwemi. Le akuyonto elula kakhulu, akuyonto esingayishayisa izandla ngoba ibiza umuntu ngakho. Kuhle lokho kokushaya izandla kululayo nayo kululayo, kodwa ugcina umuka namaphepha amakushaya imoya. Sina ngeenyawo sibathandaza.